Sanibonani. Kulama verse lana ke engizokhuluma ngawo. Ngizobonisa nje abantu ukuthi indaba yokuthi uJesu uyindodana kaNkuluNkulu akuyena yedwa eBhayibhelini obizwa ngendodana kaNkuluNkulu. So manje makuthiwa ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, amanga lihlaza cwelayo. uJesu akuyona indodana kaNkuluNkulu yedwa. Namhlanje ngizokuveza lokho. Ngivule la incwadi ka-Exodus 6 uverse 2. Exodus 6, not Exodus, Genesis 6 verse 2. Amadodana kaNkuluNkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Yezo amadodana asiwazi nokuthi mangaki. So John 3:16 ingamanga leyo verse leyo ukuthi uJesu uyindodana kaNkuluNkulu ezelwe yodwa. Akuyena uJesu kuphela obizwe ngani ngendodana kaNkuluNkulu. Bese uya kwiHubo 2, amaHubo 2 uverse 7. Ngizakulanda ngesinqumo, uJehova wathi kimi, uyindodana yami wena, namuhla ngikuzele. NoDavide futhi, amahubo kaDavide, uJehova futhi ubiza futhi uDavide ngani ngendodana yakhe, uthi naye umzele. Ulaleleke Jeremiah 31 verse 9. Bayakufika bekhala, ngibahambise bekhuleka, ngibayise emifuleni yamanzi, ngendlela eqondileyo abangayi kukhubeka kuyo, ngokuba nginguyise kuIsrayeli. Uyamuza uNkulunkulu uthi wonke uIsrayeli uyise kaIsrayeli, ubaba wonke umuntu ini owumIsrayeli. No-Ephraim uyizibulo lami, kodwa u-Ephraim uyini? Uyi-firstborn yakhe, uyizibulo lakhe. Nayo-ke i-firstborn kaNkulunkulu ngokweBhayibheli. So bafowethu, asingadideki. And then incwadi elandelayo uLuka 3 verse 38. Luka 3 verse 38. Luka 3 verse 38. Uyilalele nje ufunde nje Luka 3 verse 38. Ka-Enose, kaSethi, ka-Adamu, kaNkulunkulu. Adamu uzalwa ubani la? Uyindodana kaNkulunkulu ngokwaleli verse leli. So no Adamu yini? Uyindodana kaNkulunkulu. Okay. So asingadideki bafowethu, asingadideki. Bese kuba yini? Amaroma 18. Amaroma 8 verse 14. Amaroma 8 verse 14. Amaroma 8 verse 14. Amaroma 8 verse 14. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. So please bafowethu, yekelani lokunisitshela ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu, sengathi uye yedwa indodana kaNkulunkulu. Sonke nami nawe singamadodana kaNkulunkulu. Angithi sonke uNkulunkulu siyamthanda, sonke uNkulunkulu siyamkhonza. So asiyekeni ukuthi sisebenzele ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Uzwile ithi incwadi kaJeremiah ithi uEphraim uyizibulo lakhe, hayi uJesu. Kodwa la uthini John 3:16 indodana yakhe ezelwe iyodwa. Kanjani uEphraim kuyizibulo lakhe? Hayi bafowethu, yekelani ukudlala ngathi. Siyabonga.